Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseRabbe Ridge Extension 2 lapho kudutshulwe khona kwabulawa abesilisa ababili kanti ke oyedwa kulabo besilisa udutshulwe wabulawa ngaphakathi ke endaweni ke yikha noma ke la esihlobo khona nakuba ke kuyindawo ehweba ke ngebhizinisi lokudayisa ke amanzi amponjwana kanti ke owesibili yena ke wedlule emhlabeni ngemuva kokuba ke efike esibhedlela esiyimele kanti ke ngokwembiko esitholayo kube ukuba yena ke uyiphoyisa elisebenza ke kwamasipala phecelezi ke futhi njengephoyisa ke lisebenza ke ngomgwaqo nokho ke kuze kube manje bekungakaboshwa umuntu kulesi sigameko abayibonele ngamehlo kuba ukuba ke kuba yena abasolwa abaqhamuke baseke behlasela beqhamuka kuyo ke le ndawo eyibhizinisi elihweba ngotshwala baseke bedubula bebhekise kulona ke osephangalele kanti ke bathe uma besebephuma bebaleka begijima ngeenyawo baseke bedubula bebhekise ke emotweni ke nokho eyiveni yephoyisa leli ke ebelingekho emsebenzini akwazi wambanje ngakujiya ke ukuba ke ngabe ke lezi gameko exhumene noma yini na kanti ke nokho ke amalungu omndeni singaqinisekisa ukuthi ke nawo ke akhona endaweni yesigameko kuvuka ke umunyu isimo ke esingesihle neze abezime eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko kanti ke lona ke osethule kuyo le ndawo bamhlonze njengomuntu noma ke bemmemezela njengomuntu osethule kuyo indawo yesigameko kanti ke lona ke oyiphoyisa yena ke uphelele esibhedlela esiyimele ngemuva kokuba ke ephuthunyiswe khona amaphoyisa estation samaphoyisa eRabbe Ridge azophenya ke amacala amabili wokubulala bengakaboshwa umuntu kulolu daba ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe ithombe ke nemsindo siqophe ngokubambisana ngisizwa insizwa ke usihle wakwangwini kanti ke umbiko siuqophe endaweni yaseRabbe Ridge Extension 2